Usavele wakhola wadilika kungizwe laphana kuPatrick mfowethu. Nginibingelele ngiphinde futhi kunemukele namhlanje la ngaphansi kwe-160k meter. Mawukuthi ke nje kokuqala lapha namhlanje la ngaphansi kwe-160k meter. Sicela nje ukuthi wenze okulungile ngani kwethu. Usubscribe, ulike, ushare futhi ushare umndeni wakho kanye nezihlobo zakho. Ungakhohlwa ukukhuluma nathi kwi-comment section yethu. Sithanda ukuthatha leli thuba leli. Sibonge kakhulu ngani kwethu kibo bonke abantu asebesubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Siyabonga kakhulu ngani kwethu. Niqhubeke nje ke niyenze kanjalo. Ukuseseka kwenu kusho okukhulu kuthina. Asikijime singene endabeni esiyiphethe namhlanje. Ungizwe usevele nje ke wakhwela wadilika noma mhlawumbe ke nje kwaveza uvo lakhe mayelana nendaba kaZolandile Patrick Ngubane odume kakhulu ngengoma uPatrick mfowethu asambe siyophuza. Bafowethu ke ungizwe ke naye uveza uvo lakhe wayeseveza nje ukuthi cha hayi yena akaze yizwe ke nje ke umuntu obhimba ngalolu hlobo lelo uphoqa umculo wamaskandi wayesethi nje ke futhi mangayethiwa uthi yena uyibiza inkosi ya yosomahlaya cha ngisho uvusa icemba laphalele khona engavuka emengenyama uthi awumzwanga ungizwe ngani zakwethu mhlawumbe kule nkulumo adikisho nayi inkulumo kangeni Afrika edlula inkosi yamabhimbo akhona nje emhlabeni engakaze zabonakala okuthiwa uPatrick mfowethu. Lo muntu wakwangubani emsinga usiphoxile isibongo sakwangubani uPatrick uphoxile indima kaMaskandi ngoba waziwa nje umuntu ocula uMaskandi kwasukuthi izweke libhekene nesizungu libhekene nokugula libhekene ne-coronavirus lamukela noma yipi imfaduko nje eqhamukayo ayikho into ebheda njengalento eculwa yilo muntu okuthiwa uPatrick kodwa manje uthenge umhlaba wonke mangabe ngempela engasho njalo ethi ke uyinkosi yoSimphiwe Shembe noJustice kanye noSilexa Ntuli ke uqhamuka namaskandi wamahlaya hayi ngavuma-ke ngoba ngisho uVusiximba uma engavuka emalibeni aziqhamuthushu engabe ngathini uma engabona uPatrick ngaphambi kokuthi siyivala ividiyo yethu namhlanje siyathanda nje usizo ukuphawula wakho lapho ngasekhaya malana nale ndaba lokuthi ngempela wena uthini ukuphawula wakho thina njenge-160k meter asinalo uvo noma mhlawumbe ayikho into esingayisho ngalokho into esingayisho njengamanje ukuthi nje siyibongele insizwe yakwela kithi laphana ke phansi emabomvini uPatrick simbongele kakhulu uZwelandile umfoka kaNgubane ngokutrenda ke nje kangaka ngengoma yakhe ayishayile nganza kwethu siyabonga kakhulu kanti ke futhi ungakhohlwa na ukusilandela laphana enkundleni zethu zokuxhumana ku-Instagram siyatholakala ku@ayanda_stk bese kuthi laphana ku-Facebook siyatholakala u-ayanda_stk_media siyabonga kakhulu nganza kwethu cela nje ukuthi nisenzele umusa phinde futhi niyenze okufanele nganza kwethu ukuze sokwazi isikhule sithuthukele kwezinye igaba la ngaphansi kwa YouTube ukuthi nje nibuka ama-video ezephele uthando nesupport enisikhombisa yona nganza kwethu siyabonga kakhulu kuyona siyabonga niqhubeke njalo nime nganza kwethu siyathembisa ukuthi sonenzela konke okuhle noma ngaso sonke isikhathi sohleli silethe indaba kunina kuze kube futhi nangokulandelayo nganza kwethu